Dr. Ngobese Herbals ikwathulela the best 5 traditional herbs. Ukazilama kuyimbiza esetshenziswa ilona lonke uhlobo lomuntu. Iaglalo imbiza yobaba evusa induku. Kube yikhombo yenhlanhla. Umlekelelo kwispray siqeda ukukhathala. Sithulise nezinhlungu. Umxazululi ovula amakhala isifuba esicinene kanye namaphaphu siyatholakala ku 43 Hippo Road eWaterloo kanti ungashayela kulezi zinamba 078 1911010 okanye ushayele ku 072 276 8936 072 276 8936 siyatholakala ezinkundleni zokuxhumana ku Facebook page @Dr. Ngobese, on Instagram @Dr. Ngobese, on website www.drngobese.co.za. Sisebenza izinsuku eziyisithupha kuphela okumsomluko kuya kumgqibelo. uDr. Ngobese uthi mabaphila abantu. Now we're extend it was a breakfast show from 6 a.m. to 9 a.m. from 9 a.m. to 12 a.m. It's mid-morning from 12 a.m. to 3 it's midday connection, and again from 3 to 6 drive 6 to 7 current affairs and 7 to 8 in the lounge. Right now it's my time from 8 to 9 o'clock. It's the doctors in the house. The reason why we're bringing this show to you is because uhlezi informed yezenzakalayo khona ezweni sakhile. Siyazi ukuthi right now khona baseyibhedlela odokotela balele. Right now khona abantu abafisa ukusizwa ngokwesintu. Right now khona abantu nje going through a lot. Into okumele wenze nje wena ukuthi uhlale kona umsakazo wakho nje uhamba phambili. It's a new and growing radio station. Nje sihlala kumnandi kunje. Into okumele wenze nje wena mlaleli ukuthi nje ubeke indebe yakho. Ilona kakhulu link yethu uzothola kuyona it's Hotspot Radio. radio12345.com. Let me just say it again. Hotspot Radio, the radio 12345.com. The number is simple 067 756 6001 067 756 6001. That is the number that you can call us at. But that's now Dr. Ngobese namhlanje njengayo guest yethu. But before we do go to Dr. Ngobese, asike nje sithi ke lapha yana ke ukuyomfaka ke ngalo nje uhlobo olamkelekile ngalendlela emangisana. The doctors in the house. Moya 101.9 Dr. Ngobese Herbals nezinhlungu. Umxazululi ovula amakhala isifuba esicinene kanye namaphaphu siyatholakala ku 43 Hippo Road eWaterloo kanti ungashayela kulezi zinamba 078 1911010 078 1911010 okanye ushayele ku 072 276 8936 072 276 8936 siyatholakala ezinkundleni zokuxhumana ku Facebook page @Dr. Ngobese, on Instagram @Dr. Ngobese, on website www.drngobese.co.za. Sisebenza izinsuku eziyisithupha kuphela okumsomluko kuya kumgqibelo. uDr. Ngobese uthi mabaphila abantu. Inyembezi Mpumputhe. Uphumile bevalile njengenyembezi Mpumputhe bekhanya qama wasuke mntu abetshela ukuthi indlela iyahlaba. Mangalahla indlu uzosha umhlaba ukhona umhlaba ungathintanga. Kasimbongisi itholakala lahlanga noNkulunkulu wamesaba. Yikho impumelelo yakhe sidlula ubala. Uphumile bethe bevalile uDr. Ngobese abagula nababese. Ngokhona nokugcoba imizwa yakhe labagula abaphilile ngoba hlekisa isipakile. Akangenzanga iphutha lokuzazisa kuhle kwaZakhariya othobekile. Wavumela ukuba isimungula athola indodana nesimangaliso uphusile unenhlonipho. Washeshe wamukela ukholo wathola umvuzo wenkazimulo. Ungamethemba kanayo inkohlakalo. Basabulawa ngisho sibathembayo. Ukuba namandla nemali kuba umgomo bachitha igazi ngagcwala umphongolo. Batashe ngokhololo yizo Ngobese nogcobo usebenza ngokholo hayi ngomqondo. Abaphila abantu phethe nenkonzo ngomoya wokuphila nesigodlo. Sengashintshi ithawulo ngalahla inhloko uDr. Ngobese usazoshintsha isihloko. Akunikeze imvuselelo wasinda ngokholo wesimama esimeni somopho. Kholo uDr. Ngobese wamukeliswe ongokwakho. Loba nhlangothi. uDr. Ngobese umelaphi wendabuko osebenzisa amakhambi esintu odume ngogazi lami, induku yobaba, u-Aglalo kanye nekhombo yenhlanhla otholakala endaweni yaseWaterloo eWhite House. Uma uhamba ngetekisi wehla kwaMzobe, uma ushayela faka ku-navigator uthi 43 Hippo Road, kanti ungamthola nabo WhatsApp okanye umfonele ku-078 191 1010 078 191 1010 okanye ungamlandela ezinkundleni zokuxhumana ku-Facebook, Instagram, Twitter naku-YouTube imbala uDr. Ngobese. uDr. Ngobese
abaphila abantu. Dr. Ngobese abaphile abantu umlaleli sakho nakuyona doctors in the house. Your time is exactly 30 minutes past 8 o'clock on the 19th May 2021. My name is Nonhlanhla Mamelo Zondi. Right here I'm having my guest Dr. Ngobese. We are here to talk about yona ke ilumbo namhlanje. Just want to know ukuthi yini kahle kahle ilumbo. Sibingele dokotela sikwamukele kona Moya FM 101.9. Ngiyabingelela kakhulu kubalaleli, ngibingelela kakhulu nakwena Mamelo. Ngithatha leli thuba lokuthi ngithi ngibonge uNkulunkulu ukubala ukuthi ngizokwazi ukuhlangana nabantu khona manje. Abanye abantu ababukayo lapha emapagini, Instagram na Facebook Dr. Ngobese sengithi nje abantu batshela abanye abantu ngoba sifuna ukuchaza ukuze abantu bazi ukuthi yini ilumbo. Alright nje asike sigele nje kuyona ke topic yethu namhlanje Dr. Ngobese usazisa nje kabanzi ukuthi yini ilumbo sifisa ukwazi uqala ukuthi kahle kahle njengoba sokhuluma ngelumbo what is a lumbo Mhlambe kuzofanele ukuthi siqondise ukuthi uma sikhuluma ngelumbo sikhuluma ngokuthi uma ngabe umuntu ephile semhlabeni uyakwazi ukuthi abantu laba asobe ngabathanda abantu noma umuntu besuke ekuzondile nje uyenza ukuthi athole umuthi ozokwenza ukuthi wena angalifaka kanjani ilumbo uma uzokweqa asiqale nje ukuthi abantu abaningi bazi ukuthi ilumbo umuntu lunjwa ngoba lizocushwa kumuntu wesifazane ilumbo liyakwazi ukuthi uma ngabe uphila umuntu athole umuthi okukulumba bese leqisa phansi uma umuntu wesifazane imvamisa yakhona uyenze ukuthi uhle usunje umuntu uthi mawufuna uthola abantwana bangakwazi ukuphila uma ngabe uthi uhlethe ukuthi uzoyibisheni besikhathi sakho kungakaphiki isikhathi thola ukuthi mhlambe uyapha isikhathi eside kungangamuki omunye umuntu ugcina mayilunjiwe kusho ukuthi ngaphakathi esibelethweni esinyeni sakhe kube ukuthi ukhona into emila njengamathumba noma emila njengento ezilona ilumbo yinto kahle kahle engesiyona into enhle yinto esuke uma umuntu ekwenza yona esuke eyibulala impilo yakho noma edestroy impilo yakho ukuthi ungaphili kahle bese lento isebenza kabi bese ishintsha umzimba bese lento ishintsha isikhathi esithi wena ngeke usakwazi ukuthi uphile ngalendlela ukwazi ukuphila ngayo omunye umuntu uyahlinzwa ehlinzela ukuthi wathola ilumbo likhona ilumbo futhi okuba ukuthi uma ngabe umuntu wesifazane ephila ezohlangana nomuntu mhlawumbe omunye umuntu befundiswe impilo yakhe ngabe umuntu wesilisa ahamba ayotholwa inhlanga zokuthi lo muntu ngoba ungasamfuni nje sengifuna ukuthi ahambe noma ezohamba noma mhlawumbe isikhathi umuntu ufuna ukuthi uhamba uhambe nenkinga omunye umuntu uyakwenza ukuthi mefuna ukulumba kube ukuthi uma uyintombazane bangana indoda asebenzise kuyilumba licabe kuye enkabeni ahlangana nendoda yakho kube ukuthi uma indoda isuka iyakuwe ithole siyotshala ilumbu kuwe ibingazi yona so ilumbu lingena kumuntu ngendlela eziningi omunye umuntu ilumbu liyangena ngaye uma uzothunyelwa ngomoya noma ngemoya ingena intenele kusuku uzothi umuntu walunjwa omunye umuntu kukumanisisi namhlanje ilumbu elangena ngomoya. Alright mhlawumbe nje Mrs. Dr. Ngobese ilumbo ngaba liba khona kumuntu wesifazane kuphela yini ilumbo liyaba khona kumuntu wesifazane futhi ilumbo liyaba khona kumuntu wesilisa umuntu wesilisa uma liba khona ilumbo libulala ubudoda libloka imithambo lenza umuntu makufika umthamo ungahlala angakwazi ukubamba umthamo wakhe uma umuntu esengenwe ilumbo noma eshawe ngelumbo kuyenza ukuthi uma kufanele eyenkonzweni yasekamerweni nomkakhe thothi induka isakhona ukusebenza akasenawo amandla omunye umuntu yabona ukuthi njengena amandla nje ukuthi vele langena ilumbo so umuntu azathi uqushwa kunobulumbo kuyena ngaphakathi njoba umuntu elunjiwe uyakwazi umuntu ukuthi uma ngabe lunjwa alunjwe ngokuthi kahle kahle maleliswe phansi ilumbo suke kuvala ukuthi into zakho singakwazi ukusebenza futhi nakhona umuntu wesifazane liyakwazi into zakho uzawusebenza ezemizwa number 2 nokuthi omunye umuntu uyakwazi ukuthi melunjwa ngelumbe lingena njengomoya mayilidla ilumbe inhlanhla kuye ilumbe kunoma makuhlukene kaningi ngoba uma umuntu uphila siphila nokuthi sinenhlanhla kodwa uma ungalunjwa uyazi ukuthi inhlanhla iyaphela kumuntu emzimbeni noma
ngoba phela inhlanhla ukuze ibe khona bayibona abantu nezimoto nemali fanele iphile kwena emzimbeni uma ke ungalunjwa ethi umuntu ngifuna ilumbo lokulumbola umuntu uma ngibekisa lona livale ukuthi imali akabi nayo so sekulunjwa ukuthi ungakwazi ukuthola imali makufika imali kufika inkinga uma ufanele uthola imali emsebenzini baproject phambi kwakho abantu wena walunjwa usho ukuthi akufanele ube nento eyimali xa ukuthi imali ayikho uma unika umuntu imali namhlanje uthi uzalisa ngemali ukuthi ulunjiwe wenza ukuthi umuntu angasibodisa ukuthi akubuyisele imali leyo mboleko ngoba uma umuntu ewumashonisa usuke azi ukuthi kunemali ofanele ingene ezobuyisela umuntu amboleke yona kodwa kunabantu abanye abakubha abantu ngemuva ngoba balunjwa engabe ilumbe mhlawumbe ke siyakwazi ukuthi sizalwe nalo yini na ilumbo uyakwazi ukuzalwa nalo uma kuwukuthi kwakulunjwe umama wakho okuzalayo bese kuba ukuthi lesikhathi ukhulele wena makulunjwa yena ngenhlanhla ngoba akubamisile kodwa ukuthi uma umuntu ezolunjwa useswini uphile wena noma uphuma kuba ukuthi uphuma nalo ngenhlanhla ukuthi amandla akini abe powerful noma abe amandla akho ukuthi angakwazi ukukuvikela kodwa usuke uphuma nalo ngoba ilumbo liyahlala njengesefungu kumuntu ngesikhathi kwefungula umama wakho bese kuthiwa lo muntu wakho waphuma nelumbo eswini sikamama wakho so lelo lumbo lelo esengiphume nalo kwiswini sikama wami liyakwazi ukuthi lilapheke since bekuyilumbo ekade lithunyelwe quma wami ngase ngabe sengizalwa nalo uyazi ukuthi into esuke yenziwe ngomuthi vele isuke state kufanele mezolashwa ilashwe ngomuthi nalokuthi ngoba abantu abaningi ngoba ngeke uzuthi uyothanda ucela ukuthi akusizele ukuthi kuphele ilumbo ngoba lo muntu ikhathe lunjwa kunento eningi ezahlanganiswa kufanele zibamba ukuthi lo muntu mangabe eqala kube ukuthi ulunjiwe sekudinga ukuthi ngesikhathi kwenziwa lokho ulashwe kusho ngamanye amazwi uyalapheka umuntu osuke elunjiwe uma kuzokwazi ukusikorwa noma qala ukuhlola ukuthi lingene kanjani ngoba uma uzovele umlaphi uzulapha ilungu abantu ungahlolanga ukuthola ngene kanjani kungathatha isikhathi ukuthi umuntu ukwazi umlapha all right sinakuke nginenhlanhla Dr. Ngobese enginayo engabe mhlambe abantu abaningi ilumbo balisebenzisa kubantu abasuke benenhlanhla yini ilumbo liyakwazi yini ukuthi lithathe inhlanhla yomuntu yes angithi uma umuntu esuke kulumba usuke limaza inhlanhla kuwe uma umuntu ekulumba usuke efaka into ezilonda noma ethi lo angifuna thola abantwana noma uma umuntu ekulumba usuke enzela ukuthi makufika imali iphele uma umuntu ekulumba usuke ethi mina namabhizinisi engifuna ukwalumba manje ngaphezulu ukuthi angasayindawo akube ukuthi umeme namathenda noma namataxi kube ukuthi amataxi akade ngiyathiwa lo muntu kulunjwe yonke into eyinhlanhla yakhe imoto zakhe ma ehamba nabantu uyaginika noma uthi emile nje umuntu yakhe tuyisivele ilunjiwe imoto ivele yahla noma vele afuna ukubulala abantu kuba ukuthi lo muntu walunje even nje ibusiness ngabe une-shop noma ngabe une-box store labe une-bar bekubona ukuthi umuntu kunokuthi akhuphuke manje uyadropha inxa yokuthi walunjwa uhamba nelumbeni ukuyela emzimbeni ngoba into ibisemzimbeni ukhulunywa ukuthi ibiza wena igama lakho makulunjwe wena vele zonke into osuke uyiphethe suke zizopha ngoba ulunjiwe all right mlalelo khona nje lapho ekhaya usahleli nathi mhlawumbe nje khona ke right now abafisa ukusibuza imibuzo the number is very simple you can just call us on the number 067 756 6001 067 756 6001 the doctor is in the house sinaye udokotela uNgobese ngiyabona lapha ku Facebook wethu there are questions kukhona abantu abafisayo ukubuza and just go to yena uKelly Khumalo eshethi empini then when you coming back we're going to make sure ukuthi nje sathe imibuzo embalwa ikhona lapha ku live then uDr Ngobese mase yakwazi ukuthi asiphendulele yona
kamnandi khona lapha ananjene nje sofela khona empini on your number 1 Moya FM 101.9. So with your lady Nonhlanhla Mamela Zongi. The time now is exactly 27 minutes past 8 o'clock on the 19th May 2021. Doctor is in the house with Dr. Ngobese and just now kumnandi kunjeyana mlaleli. Sikuphathele izinto ezi right, as good, as relevant ngalo hlobo olumangalisayo. Thank you very much bona bonke nje abantu lapha who commenting. We are now Dr. Ngobese siyabona live lapha abantu bakhona. If ever you want ukuthi udokotela akuhlolele, can you please call the number 067-756-6001. Let me just repeat the number again. 067-756-6001. Siyabona lapha ukuthi ke khona abantu abafisa ukuhlolelwa. Bakungafonela udokotela nje, just call the number 067-756-6001. Udokotela ke uzobe siyakwazi ke ukuthi akusize akuhlolele kuleyo nombolo uzokufonela khona la e-studio. Uwinkosi uthi njani mkhulu? Uwinkosi amene mkhulu Fudula Mafudula nabu high five and the heart eceleni. Thandiwe sicela izibusiso ziphumelele ezinganeni zethu ameni. Thandiwe Mrs SZP Anshandu #abaphile abantu dokotela. Thandiwe mphathi knowledge isifundo ukuthi dokotela baphila abantu uLondiwe Khumalo amene mkhulu siphumelelo siphume ninjani. Agnes Ekizondi wakithi lona molweni umandisa Mshengu sawubona mkhulu uNonhlanhla Madludla Ngobese sithathu sending the loves and the rose as well. Nelson Bongoza molweni mkhulu uthola nkomo uthi nje mkhulu usiphe sihle nombedu uthi baba Mqungebe Vuyo Dlamini indodana yamba kithi uSimango bese Mqungebe Mandisa Mshengu sending the loves. Sandra Sethe uthi nje mkhulu uvuyisile kwaDlamini dokotela amantombela kayise Hlengwa Anita uthi nje mkhulu eshakho nakuzanda Riako Trophy uthi mkhulu Nelson Bongoza ngase ngabusiswa umkhulu kubona wena ngilele ameni. Erangana Mazungeza uthi nje hi Nqobile Phiwo Ngobese Ndlovu ameni mkhulu sending the loves. Kwanele vabaza njinga mkhulu usinalo vonyo uthi nje yena ke mkhulu mthandwa hlekani ezitha Khambule Mncube uthi nje Mafudula Bongani Khuzwayo uthi mkhulu usithathu Ngobese le. Okay, no, that is umkhulu ke. Thank you very much bona bonke sebengenile. Asibize nabanye abangani bethu baphinde babize abanye abangani bethu. Kanti ke sisakho netopic yethu whereby sikhuluma khona ke ngalo ilungu. Dr. Ngobese ucacisile wathi nje ilungu uyakwazi ukuthi uzalwe nalo. Wasichazela futhi kabanzi ngokuthi ke noma ngathi unenhlanhla wenzakalani ilumbo uyakwazi nje ukuthi ube nalo. Let's say Dr. Ngobese ke right now ngiyengeza ukukhuluma ngokuthi umuntu osuke uhlekisana naye at the time uyakwazi ukuthi akulume. Let's say usisi ke uselunjiwe ke usisi olinjiwe lapha yana ke simsiza kanjani olungwe umuntu wakhe wesilisa? Uma umuntu elunjwa noma ngibe lapha ngoba bafethu bebememezela inamba khona kufanele bangafoni le number yakho 078 le akafoni le number yasho la 067-756-6001. Let me just repeat the number again. 067-756-6001. Yes. So uma umuntu elunjwa noma umuntu osifazane elunjiwe uyakwazi ukuthi alapheke. Kwesikhathi uyazi ukuthi ilumbo liyenza ukuthi lingene ngesikhathi sentwasweni bese uyathwasa noma uthi uthola umuntu ungene edlozini kanti uhamba nobulumbo. Uma bemthwasisa kanti umuntu kunobulumbo ahamba nabo kwenza noma bezama ukumxazululela inkinga edlozi ingaxazululeki idlozi ngoba ilunjiwe idlozi ahamba nayo. Once walunjwa zonke into ezikuwe isuke ilumbeka. Yikho kudala ukuthi noma usuphume edlozini ubone mhlawumbe uyasebenza few days noma few months noma lezo nyanganyana zibe mbili kanti uphume edlozini. Emva kwalokho sewuvalekile umsebenzi abasangena abantu and ulunjiwe. So kufanele ukuthi ilumbo ngoba ngeke ulaphe ilumbo ngamagobongo. Uma ulunjwa so into straight esukubuthakathi kahle. Masikhuluma ngelumbo ngokomthetho wesizulu kwakuyicala ngoba leyo nto isuke ifana nesicupho. Usuke kuyinto efana nesicupho.
okusho ukuthi lo muntu usuke ecushiwe esecushelwe ukuthi noma imuphi umuntu ofika kuye makumuntu wesifazane abe nameva makumuntu wesilisa ocushiwe noma imuphi umuntu ofika kwesifazane ozofika kuye mabezwana amthelele ngobulumbo bese lento igcina yikho uma umuntu ehamba nobulumbo noma ngabe kuthiwa yile segazini kuye kuthi uma enonkosikazi noma enengudusi noma enentombi kube ukuthi uma elashwa yena nentombi yakhe ilashwe ngoba lokhu bulumbo kusose kumthelele sekuzokwenza ukuthi noma angaze lapha yena yedwa kusasa uma engaphinda ayohlangana nalomuntu ahlangana naye mabenza inkonzo bese kwenza ukuthi usebuyela kulo futhi udaka lona bethu ukhipha kuye ufana noma ngabe kuthiwa unomuntu uganile walunjwa ngalesi sikhathi useduze kwakhe kwenza ukuthi ubulungu lokho bukuwe umthelele umngane wakho loseduze kwakhe bese kwenza ukuthi ngesikhathi uyigeza noma wena usetshenzwa kubulawa lokho bulumbo kodwa usuke kungazophela uma ungakubulala kumngakho noma engotosini ngoba usazohlangana nayo bese uphinda futhi affecteka ngokuthi wena uhamba nobulumbo kodwa ukuthi ilungu lelaphekayo uma izolandela ngokuhlola ngoba ukuhlola ikhona kwi-direction okwenza ukuthi uma ngabe umuntu umhlola kube ukuthi uyazi ukuthi lo muntu elilumbo lakhe kanjani uzomlapha njani ngoba zehlukene nje zokufaka kwelumbo nokulapha ngokunjalo zihlukene. Okay, nakho-ke Dr. Ngobese sengiyitholile ngisenkingeni sengitholile ilumbu ngingabe ngithelelekile noma mhlawumbe vele beliqondiswe kimi. Uyakwazi yini ukuthi uDr. Ngobese uma esengisizile ngalelo lumbu lo aphinde futhi avale ukuze ngaphinde bengihlangana nomunye aphinde anthelele ngelumbu? Yikho lokusiye sithi kuhle ukuthi abantu baqiniswe ngoba uqiniswa kusokwenza ukuthi noma ngabe kuqhamuka umuntu ophethe endlobone umuntu unegadla noma ngabe yini ongasuyithole bese kuba ukuthi ayizokwazi ukungena. Abanye abantu bake bakwazi ukuthi balivimbe ilumbu ngokuthi athi umuntu ngidla ngizofuna ukudla amafutha angwenya akwalento leyo nkolelo ngikwazi ukuyasiza noma wenzani kuya kodwa khona into ebivamisile ukuthi abantu bayeke abanye abantu sebedla ingwenya namhlanje esizathu sokuthi babulala ilumbu noma amadliso khona into owayizwa ishiwo uyenze kodwa wena isho ukuthi iyasebenza but into engavikela umuntu ngalesi sikhathi uphila zifundisa ukuthi uyala usizwa khona bese uyaqiniswa uqiniswa usukuvikela umuntu ogadlwa ngawo uphoswa ngoba ukhafulwa ngoba usukulunjwa uma uthakathwa uthiyelelwa izilwane usenzela ukuthi kungabi lula ngoba awuzuxabane nomuntu kuzuthakathwa konke lokho benomona nje ngokuthi udalwe kanjani owena uphila impilo right afuna ukukuthakatha uyakulumba or lo muntu kufaka umuthi noma lo muntu kufaka izizwe bese lento iaffect umzimba into esizayo ukuthi umuntu aqine. Nalike ilumbu Dr. Ngobese idliso nezizwe engaba lokho kuyahambisana na? Sikhulume kakhulu ngalo idliso uDr. Ngobese hleze sichazela ngalo idliso sesifisa ukwazi ukuthi ingabe idliso nelumbo kanye nezizwe kuyahambisana yini ngabe kwenza umsebenzi wodwa na? No, asikhulume ngelokho kunja ukudliswa uma umuntu ezophoswa uyakwazi ukuthi umphosa ngento ebulumbo ufake nje ngabe izizwe kufanele sichaze ukuthi umoya uma yes uma ngifuna ukukulumba ngakufaka ngezizwe bese zingena izizwe kanti ziphoseka kuwe bese zikwazi ngoba uma ngithumela izizwe ngithumela into engayithuma ngila ngishawa umuntu osegoli uma ngifuna ukumlumba umuntu osegoli ngiyakwazi ukuthi ngithumela izizwe ngila zifike zingene lo muntu kodwa zingena ngobulumbo ngoba zisuke zimithwe nalelo lumbo uma ngena kuwe libe isidliso thola umuntu udlisiwe kodwa kwangena izizwe sangena nobulumbo kwase kuba isidliso futhi into ehambisana nalezi ezu3 kodwa futhi ilumbo liyakwazi ukuthi uma umuntu wesilisa wakho ethe uyahamba mhlawumbe untshontsha ukuganga lentombazana ethola iqushiwe ngoba kukhona abantu abacuphaka abasifezana abasuke bethandana nabo ngalesi sikhathi umuntu equshiwe ehlangana lo muntu then iyabuya lento izoba into ezohlala kumehlisa uzothi mayisiya kumuntu wakhe o-straight afike nelumbu elizongena kulo muntu wesifazane uthole kwaza nomunye uyopha abanye abantu bayakwenza ukuthi uma ngabe ebanga nomuntu wesifazane bese eyofuna inhlanga zokulumba abantu ababanikana inhlanga lezo ukuthi ngifuna ukumluma nje ukuthi uma indoda iza
bese kuba ukuthi uvela ngene esikhathini sobusha bakhe kunezwe izinto zakho ukuthi uvide ukuthi bangahlangani so ilumbo into esuke yenziwe yikho lokhu okufanele kulashwe uvalele ukuthi kungenzeki ngoba kuyadala ukuthi into ibisigcina noma kuyiyo ngoba uzothi umuntu uyayitshela ukuthi wena ofikela lento bese kusuka ingabani kodwa futhi umuntu aqine nokuthi umuntu ahlele ivikele ukuthi uvale ulumbo kodwa futhi ungakwenza ukuthi uqine kanti ulumbo lingaphakathi futhi qale ufluctuate ulumbo usetshenzwe bese kuyaqiniswa kucushwe ukuthi umuntu ephosa ilumbo lingangeni. Dr. Ngobe suggest wangekhona kakhulu isikhathi sakho nje mlaleli sikhomba ukuthi it's exactly 20:37 PM ntambama kumhla ka-19 May 2021. Dokotela angiphinde nje ngibuze lapha yani ukuthi ke ngibona kanjani ukuthi ngabe nginelumbo na. Nakho-ke kusengifakile-ke umuntu wami ilumbo ngibona kanjani yeziphi impawu ezisheshakalayo kubonakala ukuthi lo muntu lo unelumbo. Ya asibuyele nje kwesifazana umuntu uyopha ngoba ilumbo liyasenza isigaxa umuntu bekulumba kuyenza ukuthi ifena ngapha bese lento kubese ngathi uma uye ebsheni bakube negazi sala lenizakhe isigaxa esigaxelisa kwisigaxa senza ukuthi uthi wena unehlumela ngoba abantu bazi ukuthi khona umhlume kodwa umhlume abakwazi ukuvela kanjani umhlume uvela ngokuthi kube khona ukuthi walunjwa unobulumbo obungene kuwe but sekudala ukuthi kuthothetwa unomhlumo umhlume into esuka isimila ongayazi lapha ekhulayo ilumbo lelo ngoba usuke walunjwa mhlawumbe ngeke ethile ukugadwa kwase kuba isimila elisisimila vele isilumbo ngalo isikhathi esigadwa ngesikhathi ukuthi umuyeni wakho ngesikhathi nihlangana lethi yenza ukuthi uyopha wena uze unepain konke le pain nje engakathindwa uthi uhle ezwela ubuhlungu isibetho sakhe sihle njalo siba nobuhlungu ngokungekele lutho bathi ukuthi lo muntu nobulungu khona kuye ngaphakathi kodwa umuntu ukuthi induku sexed ingasakwazi ukuma ivuka ibe namandla uma kufanele kiwe ekamelweni engozweni ekamelo ngoba usuke elunjiwe yizo lezi abantu abaneshokhethi ukuthi uma bezenza ukuthi bese kube ukuthi vele sizohlukanisa umndeni ngoba abantu abasakujabula noma ngabe khona imali ekhaya noma ngabe khona ukudla kube khona yonke into kodwa kuba ngabe kuukuthi kuba kwala ekhaya akasela amandla esekamelweni kwenza kube sengathi yonke le iko right hlala ngokuqaqala kabi ukujabula abona nje umuntu agcine deleleke ukuthi ingozi ekamelweni ayikho so umuntu ukuthi izona zinto ezibonakala kubehlisa ukuthi omunye umuntu mina amathumba akhona amathumba amile ngokuthi nje umuntu uyakuphala vele ngokwenza siyakwazi lokho kodwa khona umuntu umile amathumba umuntu umile amathumba lethi iphuma nje kuswele manje athi ukhipha le yaphuma lo muntu lelulumbo uthola wokwiswa phansi omunye umuntu wathi megeza bafike bathathile amanzi akhe makuthina ukuthi emakabe kuchithwa phandle uthathe leyo nzila into yosetshenzwa usenobulumbo okukhipha induna ubuso bakhe bonke akulapha kuhambe odokotela laba bangasenhla ayapheklendo lobulumbo lelingaphakathi kuye so enye imila emhlanje la thola umuntu unezinto ezimilile mabe emkhama lento ekhipha igazi kibo unobulumbo ngoba lento ikuye ngaphakathi and ayipheli lento senza ngocream ayifuna ukulapheka ubulumbo into umuntu alunjwa ngayo ethi ukuthi iphume ngoba akekho umuntu ukuthi ezalwa aphume ngoba benze ukuthi umntana mayizalwa aphume emaholo isikhumba ukuthi unina ube nobulumbo okuthema mayihlala umntana wahlala kuko bese kwenza amanzi umlefaza thomine unetishado lokuphuma kuye phansi ukuthi unobulumbo zona zonke lesizinge ngoba isihlukane ukuthi iqede imizwa umuntu wesilisa umehlanga njalo amanzi ngoba kunamanzi anormal but kunamanzi awubulumbo ubona ukuthi noma naye iphethele ubona ukuthi ikhipha imvumo yephungu ngoba lo muntu walunjwa. I do believe mlaleli khona lapho ekhaya ukuthi yonke into ekhona emhlabeni noma esuke yenzeka ikusuke khona ubuhle nobubayo kunomuntu lapho ekhaya mhlawumbe ongayitholanga iunderstanding yalo ilumbo wahamba wathi uyozenzela nje umuntu wakhe because yena betwenze right ofuthi udokotela uzosazisa ubuhle nobubi because ukuvezile eqaleni ukuthi idliso izizwe kanye nelumbo kuyahambisana kunabantu abadlisiwe namhlanje because mhlambe vele sebesebendweni kunabantu namhlanje abadlisiwe ngoba vele umuntu wakhe wayesekukumbamba ukuthi vele angasaya komunye umuntu so udokotela right now uzophinda sivezele ukuthi kahle kahle nelungu lihamba kanjani mhlambe khona ubuhle obukhona mhlambe wena wachazelwa ngendlela engekho right and yaphinde futhi asivezele ubungozi nobubi balo ilumbu especially to those abangashadile esikhathi esiningi isikhathi sakho njengamanje it's only 19 minutes
we left to the top of the hour, 9 o'clock. On the 19th May 2021, doctors in the house with Dr. Ngobese and your lady, Nukanda Maminogazundi. Let's go to Yanaka Usjava Etinje Umtego, Miss Bianjoto, whatever also Sanjay Banza, as repair, as Suguti Gashi, Ubufe, no Bubi, Balo, Ilumbu Balanani, and Solegona social handles. Enjoy this one. Your time now is exactly 20:48. It's only 12 minutes left on top of the hour, 9 o'clock. In 19 May 2021. We're still there in the Lumbo. Right now we are about to wrap up our topic for today about Lonage Ilumbo. Nalenjola Pikange ngachaza ngathi nje mesibuya nje manje kade sula yonake ingoma yakhe usijava ethi nje umcebo. Kanti ke right now sifisa ukwazi wena dokotela ukuthi ke into emhlabeni asazi mhlawumbe Ilumbo phela elichaza ngendlela wrong but sozwa ngawe but mina ngokwami nje ngithi mhlawumbe into bekhona ezamindlela embi nobuhle bayo futhi as well. So sifisa ukudodela sazisa ukuthi Ilumbo kahle kahle likhona ene right noma limbi nje phela. No, Ilumbo kufa asisho kanjalo ngoba abanye abantu bahlinziwe namhlanje ngenxa yeLumbo. Abanye abantu bashona ngenxa yokuthi babelunjwa. Abanye abantu abazange udokotela bazokwelapha ngenxa yokulunjwa. Ngenxa yokuthi umuntu wathola Ilumbo inyanga ezizahluleka lapho umuntu okwathi ngoba Ilumbo liyamenza ukuthi mase libambe kahle ufuna ukumbulala likhukhumala isimbi laphi imali ezaqhuma umuntu ngesaphila. So Ilumbo akusiyo kahle umuntu bekufaka Ilumbo usuke kubulala ngomthetho yikho oqala uma useneyinduna kube umuntu umusikazi kwabantu umcuphile ayohlaliswa iqele lokuthi lo mfana khipha inkomo ngokubulala. Ilumbo akusiyo into enhle sisho kanjalo into engavumelekile ukuthi uyenze ngomthetho kumuntu. Ithi inyanga uma izokwenza Ilumbo ibisithi hamba isuke ngokuthola lokuyicala ebunyangeni nje uma sifuthi yakhe ukuthi izinto ezimbi isuke bulala awuzenzi uzengcola abantu bakuba abenza ukuthi abahlali bazibakhulume uma into ibona ukuthi mhlawumbe khona umunye isipile emthothi esikhathini manje sithi okunelungelo lokwenza noma yini. So awukwazi ukuthatha isinqumo sokuthi akafe ngaphandle umuntu osuke kwenza ngokuntshontsha enze ukuthi ufuna ukumlalo. Ngikho ke uthola kunabantu asebegula ngokulunjwa ngomuntu osuke elunjiwe elunjiwe ukuthi very affected. So nje into ekhona embi akaze libe lihlilo. Alright, dokotela nje yo. Anyway, asike sibuze Dr. Ngobese. uDr. Ngobese yena uyakwazi yini ukuthi asize leyo muntu loyo osuke efakwe Ilumbo? Umsiza kanjani uDr. Ngobese? Yini ekumele ayiphathe umuntu uma ezosizwa uDr. Ngobese and yipi process adlula kuyona uDr. Ngobese uzakwazi umsiza ukuthi alapheke kuleli? Vale siqinisekise ukuthi uma ungafika uneLumbo uzazi noma usuqalathina siya lapha ekhaya phela sikuhlole kuqala ngoba sifuna ukuthola ukuthi okay sesiyabuza ukuthi uneLumbo nje siyagcwala umoya sisabo sesikhukhuma ehlelo ngikhukhumala sehle sikhukhumala siyabuzwa lokho sicela ukuhlola ukuthi leli Lumbo lingene kanjani nje likwena lingafuna silaphe ngaziphi insizwe. Okay omunye umuntu belunjiwe uyazi ukuphathwa ekhanda into engapheli ukuthi usekhonye amaphilisi ubusuku nemini apheli ikhanda ngoba ulunjiwe. So ngoba lento yeLumbo isukuyenza igazi emthanjeni ingahambi ngendlela le enormal ejwayelekile bese ke liaffected ukuthi uzogcina ukugula kwelegula ethile ezikwena. Okay ke Ilumbo siyakwazi ukulapha kodwa futhi siyakuhlola uma ufika lapha kuneyinsizi eqondene seqamalumbo. Uma lingene ngezizwe sinensizi emeli kubamba izizwe qala kulizingamuvu ngoba uma umuntu eneLumbo zifakwe ngezizwe liyabhaca umuntu uba la namhlanje manje lapho bengathi uyaphila sasa bese kuthiwa umtheni hamba nosale wagula Ilumbo sineyimbiza eyikhona esakhele kuphela lezo zinto yikho sisakha nezitukazi lami ngoba sisakhele ukuthi ibulala Ilumbo esuke lokumuntu ngaphakathi. Insizwe lezo khotha sizakhele okunemibhemiso yeLumbo yokushaya umthwalo ngoba Ilumbo liyagcina uma lingene ngomoya kube ngathi uyathobleka ingqondo umuntu walunjwa kodwa ingqondo yakhe ayisasebenzi kahle omunye wajelwa umqondo ukuthi kube nemibhemiso yakhona kube nesiqumo
kuthiwa uzofaka istima sakhona fanele ugqunyiswe kubulawe lo mthlobulo welungu ngoba uma umuntu ezonikwa imbiza kuphela enganikwa insizi uma nelumbo suke kuzoba imbiza eyokuflasha into esuke ikhuhlwa insizi yelumbo nokubhidlizwa uma ngabe insizi izofika isigaxa ifika ingene lento ebulala straight leso sikhathi singaphakathi bese kuzoba ukuthi imbiza iyaflash kuze into uyayichama uma ungabhika mhlawumbe 3 days mawopha ukuthi iflasha lokugcola uzoba right. Alright, Dr. Ngobese nje lapha nawo ama products wakhe ukhona uGazlami ukhona nje umxazululo ukhona umlekeleli kanti futhi ke ikhona nayo ikhombo yenhlanhla. Next week Dokotela sizwa ngamahebezi ukuthi you going back to Johannesburg ubantu bakho siyazi uthanda Dokotela, so right now can you please give us your social media handles and wazise nabantu bakho Johannesburg, Pretoria, Mpumalanga namaPhethelo. Yes, so we say calling next week 28. Yes, so we are going to be over corner, St. Catherine City, Ethekwini, ngingababona noma makhombela bekhona bekhala abantu woza so bekulezi into ezinqabile inkosi kwabanye befona but nesiqiniseko sithi next week 28 ngizobe ngikhona lapha 10377 Tulwa Street eSentsholo event ya so amafoni wethu ilawa abantu ngabe sazomemezela ukuthi sale kuthola lokho but izinto zonke zobe zikhona basenzela le nto sithe uMantankeni lesithe yokuqhuma nje sinikeze ukuthi uqhuma le ngibona nje umunye umuntu ethi une business lapha uMantankeni khona abantu ababalekela igroup sasithi uMantankeni so uyaqhuma ngawugeze ngawo phalaze ngawo then mhlawumbe kubalabana ngamathathu uma ngabe uzosebenzisa ukuthi uwenza njani then uyalokho wena mhlawumbe ofast but onemali ethe ukwehla kancane uno-1000 ngoba abantu bekhala ukuthi 1000 uyabiza uma kuthiwa usifundile anti igroup siphatha 12000 and lento ayikacini ngoba abantu bafika balande lezo zinto ngoba vele negroup then ziya ngokushiyana sesikela lapha kuJerusalem ngase ngiyabatshela abantu ukuthi ikhona into engale ukaJerusalem ukuthi isuke ifuna amadoda serious yiko ngafuna ungena kuyena ngoba ngifuna into ozophuma ngikhepa ngabe singiyamtshela yazi leli sasingena ngesikhuluma manje isifuna insizwa noma umama kodwa fanele uyindoda ngoba kusona ukhuluma ngento ethi akusino kabani yikho ke kufanele sinqome sithi vele fanele ukuthi uma uyithatha balamehlo kanje ngoba isuke kuyinto yakwazi ukuthi uzophila ngayo so engale kwaJerusalem but Jerusalem akuyaphansi so into esuke ingahle but ngicela ukuthi ke abafundisela ngalo indlela siya eGoli then siyabuya futhi umqabelo so besila eThekwini ngoba indawo yaqasha ukusebenzela ila iWaterloo la kuthola khona zonke insuku so abantu bazokwazi ukuthola khona. Dokotela nje angisale sengikupha ithuba bokususuke bayigcilela kodwa ngisitayela anyway uDokotela asimuphe ithuba Nkosi yami ashare ama numbers wakhe nanokuthi utholakala lapha na ku Facebook, Twitter, Instagram. Yes, so yona mama ngitholakala ku yes ama page lawo nje uswashile ku Facebook sakhe YouTube uDr. Ngobese then bese kuba ukuthi ke 078 078 191 1010 lapha 072 072 27 689 36 noma ziyawathama ukuthi ufunile ungamthola then siqinisekise ukuthi yonke into yenziwa la bahlanjwa abantu akade esho ngimela bethi ngabale dlozini siyakwazi umhlanga umuntu empophomeni olwandle sibonisa ukudlozi ngoba ukhona umuntu osemndenini akulento ekwenzayo bakuthakatha abantu nazi imbiza ogazi lami nawo umxazululi futhi osha umuntu yobulelungu nakhona imawuthi uyalunjwa kanti umuntu uyakhathala emzimbeni so le iyasebenza le ile ustima for inkomishina nencane into omdala ukuthi ifake encane e1 ufuna amakhala umecelana kulento esiyibiza ngalento ukuthi umuntu uthi mayizoba nje leli bathi COVID umkhuhlane njani bangathi iCovid ngoba sodwa ukuthenga ngazo la iCovid umkhuhlane lo uyakwazi ukuthi vele into ozophefumula so ibe sikhona zonke lezi sikwazi ukuthi bayithola ngalo.
All right, thank you very much again, Dr. Ngobese. Mlaleli siyabona laphana kwama live wakhe uDr. Ngobese. Any topic ongathanda nje noma udaba engathanda sinabele ngalo every Wednesday sisuke sinaye uDr. Ngobese khona lana Doctors in the House uMoya FM 101.9. Please like the page khona ku Facebook uMoya FM 101.9 kanti ungaphinda futhi ke like laphana ku Instagram uMoya_. Kanti ke futhi ke ungaphinde futhi usithole ku Hotspot Radio 12345. For now we are online radio station. Dr. Ngobese Mthola every Wednesday usuke nje ekhona lana your comments laphana ku Facebook on the live sizowathatha nje sikwazi sikhulume ngezinto ezikwazi umthinda sonke isikhathi. Kodwa ke it's only 2 minutes left bafikoza kwethu laphana from 9 to 12 bazobe nje behleli nawe bethi sikhanyisela isizwe uri ehambisana naye ke umbali wakabhengu. Ngithi nje mina ke ntokazi